Bafowethu nodadewethu, ngicela ukuthatha ithuba ngibonge indlela eniwuthanda ngakhona umculo wami. Ngibonge indlela enithakasela ngakhona le album. Inkalo zonke ngithola isimanga izolo mangehla ngibe ngiyoperforma eMtuba ebusuku. Ngithola isimanga endleleni imonto ziyasimisa zidlala le album ngendlela ebisabalele ngakhona. Izolo nje ntambama bengingaleko Ferrenageng ngeminute mvinjwa abantu bengidlalela lokungena amagaraji lapha. kunzima kakhulu kuthe nje phihli ngendlela abantu abathanda ngakhona le album. Angazi ke nabo futhi nabo abantu ngicabanga abakazi nami angazi ukuthi ngempela kumi kanjani makumi kanje, ngoba abantu badlala le, abanye bathanda le, abanye bathanda le, abantu bathanda le, abanye bathanda le. Umuntu nomuntu nje unenoni lakhe la kule album le, yabo. So esingasajwayele ukubona lokho emculweni kaMaskandi ukuthi umculo mayikhiphile abantu beshuthe nengoma eziningi ezahlukahlukene. Kuvamise ngokwezizamo kuba ingoma nje eyi-1 abantu bonke bekuleyo ngoma leyo, but la khona abathanda utrack 1 isithembu semnandi, khona abathanda track 2 njalo njalo. Bafowethu ngithi isandla sedlula ikhanda, ngiyabonga kakhulu, angazi ngabonga ngithini. Ngiyabonga kakhulu. Ngibona nemiyalezo sokubaculi abathi awundoda wahlabelela kangaka, abaculi abaningi from esayidini kaMaskandi nasayidini leminye imkhakha nje go gospel go hip hop. Abafowethu bayabonga, bayanconcoza. Khona le bengingazana ukuthi bayawudlala nje kuMaskandi. Ngithola ukuthi uMaskandi uyi favorite yabaculi abaningi. Yeah, bafowethu into enhle iyabongwa, futhi ayikho into engakulahlekela ngokubonga into mayinhle uyibonge. Cha, hayi mfowethu siyabonga. Nabanye abalandeli abanye abaculi ngizwile izolo, abanye bebezinduna bebeyithenga lapha kwalongani, bebefonela nezinduna zami bencoma bethi hayi bafowethu phela ngeke sincome vele phela public ngenxa ukuthi sisemasayidini, kodwa nje iqiniso siyalibona nathi ukuthi hayi khona umfulu ungenisa nezigodo bafowethu, ayikho into esangayisho. Yeah, album ke vele mina vele kuba njalo kuyenzeka kwesikhathi ukuthi mase kushaya isikhathi sokuthi ngirelease album yami yanyakazisa wonke umuntu. Thothe umunye imnyakazisa kabi mhlawumbe uyisitha athinteka acasuke, but yona iyanyakazisa okusala yilokho. So yeah, ngiyabonga kakhulu bafethu, isandla sedlula ikhanda.